It's result time, guys. Jemima, you got 30 over 150. I'm gonna take on. Michigan, ngoba is the highest la eclassini. Hey boy, highest. Uthini Tish? Yo. Mina ngithi uTish uyakufuna yikho phela. Yes sir. 2 over 150. Ayikho leyo nto. Asiphume enhle kundaba zesikolweni. Mngani, umfana uyangifuna la ngaphandle ngebreak time. Izolo wangitshela ukuthi vele kanjani njani. Yo, ngingasabi goni. Ngiyatshela. Maye mngani awusakufila. Hayi rest, shem rest. Asiphume ngeeducation. Mina ngizongibona success ayize ngephepha mngani. Uza mina yilo mhlaba ngiyazi. Lindi break manje ngeke. Hayi sabona. Uyakufuna ngoba umhlophe wena. It's break time mngani. It's break time. Yo mngani, sekani manje ngibheki. Then what's the plan mngani? Hayi andesphela sibamba ugayi. Yo mngani, abafana. What about isithunzi sami? Yo mngani ngathi angithengisa nje. Hayi mngani uslow shem. Sidlala ngabo, sidlala i-hard to get. Basithengele sibadlale sibayuze. Sibenze yonke into. Khululeka uphethe mina kule industry. Yo mngani, thikithi vele khona imali. Imali ningi ngisho siwenza ama-dollar. Sambe sibabona. Ejo, uva umzekeze. Ubani uthi uScar? Ya, ngento. UScar, ngitshela ngoScar. AwuScar mina ungejile, ukungitshela ngentolo, ngitshela ngontoro. Amsana lejo, yangage nje. Vele ziva intoko. Atanga relax, atanga ina uyama, ngiyathanda amantombazane nasemkhaya. Chinex. Yo, tanga phela lo yelo, tankile umhlobo. Yo. Hey boys! Hey! Ay, tanga lo yelo, tanga. Hayi kuningi mngani wami kunzima saje kuya. Ha. Ngisakutshela mngani. Mina phela ngenza kanjalo kule ndawo. Singanisiza. Yes, what is the matter? Eish, shukuthi mina ne-out yami yabo sikhala ngazi mthanda. Unfortunately, we don't take the matter. Then sadly, sithola izingudu. Imnandi black mntasi. Sonde wena mngani. Yo, ngiyapakile yo. Ngisho kanjalo. Ngikhuluma yena kakhulu. Lo, ngiyile isithombe. Ha, why kanjalo? Mngani, are you aware ukuthi nani enarheni yekhethu? We are the hot divas. Of course not, Dad. And the sun is sunrise today as ngeke phela yo kuyashisa. Yo, nangukhaya engathi hot. Like a heat. Hayi mngani, sokuyisikhathi sokuthi singene nangaphakathi ayingeke. Manje why you better not more? Hayi asambe mngani. Isikhathi sesoshaya mngani, kumele sibuyele eklasini. And the period limits after break in the very hot sun. Eish mngani sami, isikhathi ngathi sashaya. Kumele sambe shem. Ekuseni ubona ngicela uselapha. Hayibo, sijahile nesibisi. Yo, isikhathi singakanani? Hayibo blazwane, bengakhulumi nawe. Ngicela uyipha amanamba wakho kuphela. Nibo 082930 504 sijahile sami. Hayi mngani wena you such a scammer shem. Yini lokho kwenzayo lapha suyajika. Yo mngani, bengisibonile ibhobhodla nje lo muntu. Ibhobhodkane mngani. Idambi lento. Uyapi? Yo. Hayi abantu bayajika shem.
ngithi, Damo.